Ngimbona ukuthi ufanele mina uMandisa. Mandisa. Yeah. Uyayibona i-conviction yakabhutikwanele ukuthi uyamthanda usisi Mandisa. Because another way abeka istory ngakhona akana nkinga ngokuthi kunabantwana kuneyingane kwenzakalani ubani kwasha kwacima no uthi mina ngithanda usisi Mandisa. Awusabi ukuthi wena uzohlukanisa manje umndeni bese kuyangena wena. Lokho ngiyazi ukuthi ngenzeka futhi ngicabangile. Kodwa into ebalekile imizwa yami. Hayi imizwa abanye abantu. Nokuthi vele phela uThabo umoshile vele. Kanjani? Umithise usisika kaMandisa. Usisi kaMandisa. Yeah. uThabo umithisi. Yabona iyona